bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami bakhuleke bafune ubuso bami baphenduke izindlela zabo ezimbi. Ngiyakuzwa ezulwini, thethelele isono sabo, ngiphilise izwe labo. Baba wethu omkhulu, uNkulunkulu waphakade, siyabonga ukuba kunombhalo njengalo obeke phambi kwethu ukuba kuwona kube umtapo wethemba ngalesikhathi esidlula kusona esibukhuni ndlela Nkosi emangalisayo. Sicela umsa wakho bona bonke lenkonzo efunela kubo ikwazi Nkosi ukuthinta la kunamanxeba khona ibhandishe, ikwazi ukuthela Nkosi amafutha elondeni kuze uNkulunkulu kulashwe ilonda zabantu bakho. UNkulunkulu wethu besulalela bese Nkosi wenze njengoba ushilo ukuthi masikhuleka uyozwe usezulwini qole ukona kwethu lapha nezwe lethu. Cela lenkonzo ibusisa kuwe Jesu umuhle owajengo ngaphakade. Amen. Bathanda benkosi yami uJesu Kristu, ngicela ukuthi ngegama lenkosi yethu Jesu nginibingelele. Lapho sifunde khona sifunde iKronike zesibili isahluko 7 verse 14. Kunezinto ke esizibukayo la bathandekayo. Kodwa mhlambe okukhulu kakhulu umuntu angathanda ukuveza ngithi sonke ukuthi inkonzo yethu inesihloko esithi uma abantu bami bekhuleka, if my people pray. Ngiyathanda nje ukuqualifya lesi statement noma lesi sihloko sokuthi siyangijabulisa kakhulu ngoba asiveli kimi nenxa ngumshumayeli wezwi kodwa sivela kuwamazwi kaThixo eqobo lwakhe. Ngakho ke kuyisihloko esinenduduzo phakathi kwaso nethemba elimangalisayo lokuthi empeleni uNkulunkulu ubekile ukuthi naye ulindele ukuthi ma abantu bakhe bekhuleka kukhona izinto azozenza. Ngizothanda nje ukusho ukuthi kule verse nje iyodwa ngithola izinto mhlambe eziyisihlanu ezisemqoka ekumele zenziwe umuntu ngalesi sikhathi uNkulunkulu elalele elindile ukuthi abantu bakhe benze lokho ku5 la leli verse eliqhuketheyo. Singakakusho lokho kusihlanu engicela ukulalisise mangikhuluma ngakho namhlanje kusemqoka kakhulu. Kodwa engicela ukuthi ukubambe ngenkintsho, ukubambisisa ukudwebele ukuthi nje uma thina bakaThixo sithandaza kuzokwenzeka izinto. Ngakaqali ukuya phambili ngingene endabeni njengoba ngifuna ukungena endikimbeni manje ukuthi umthandazo kunento ezu3 ezibalekile ngawo engiyifundile kule kota edlule eka 2020 yokuqala nje ikota lokuqala bazalwane. Ingishiye nginemqondo ukuthi uma ngabe sikhuleka okuqala kufanele siphikelele noma singayiboni masishane impendulo. Lokho ngikufundile ngingaqala ukufunda kodwa kule kota edlule ngikufunde ngendlela emangalisayo kwangithathekisa kakhulu incwadi kaDaniel umprofeti. Okwesibili engikufundile ukuthi kufanele siziphe isikhathi nethuba lokukhulekela abanye abantu. Kukhona amandla emkhulekweni wokunxusela nokuncengela omunye umuntu uNkulunkulu. Okwesithathu engikutholile ukuthi umkhuleko uyamnyakazisa uNkulunkulu ukuba enze izinto eziphathekayo ngenxa yomthandazo. uDaniel amaviki amathathu onke ekhuleka ecela lento ayicela kuyise uNkulunkulu esezulwini. Yes, yabakhona indaba yokungasheshi u21 days insuku ezinde leso, amaviki amathathu, amaviki amaningi. Kodwa akazange aphele ngempela uDaniel umoya. Futhi wayengasikhulekeli yena siqu sakhe kodwa wayekhulekela isizwe sakubo uIsrael. Ingakho umkhuleko wakhe waba namandla and ngenxa lokho egcineni uNkulunkulu wathi ngempela wayesiyakwenza ukukhulu epheleni la uDaniel emthandazweni wakhe. Ake sibaleke manje
lokhu engithi kuyisihlanu leli verse lethu elikuphetheyo njengoba sengilifundile ekuqaleni. Okokuqala nje amagama amathathu athi uma abantu bami. Lawo magama nje emathathu enjalo bazalwane angakhela isithombe sokuthi uNkulunkulu uyafuna ukuzibala nabantu. God wants to identify himself with his people. Uthi uNkulunkulu uma abantu bakhe, ngamanye amagama noma umhlaba wonakele kangaka, umhlaba ungcole kangaka, kodwa uNkulunkulu usenabantu ababeza ukuthi abakhe. Athi mekhuluma ngabo uMahebheru chapter 11, uPawulu abesezothi laba kaNkulunkulu athi bangabakhe uNkulunkulu akanamahloni ukubizwa ngokuthi uyise wabo. Ngamanye amagama uNkulunkulu esezulwini unabantu besilisa emhlabeni, abancane nabadala, unabantu besifazane emhlabeni, abancane nabadala, ababizwa ngokuthi bangabantu bakhe. Lokuqala into ebalekile ngifuna ukusho ukuthi bethandekayo namhlanje ukubizwa ngoNkulunkulu lokhu kukodwa kuyinto enkulu, ngoba kusho ukuba nobudlelwano naye uNkulunkulu, okuchaza ukuthi uNkulunkulu uzehlisile wazofinyelela phansi ezingeni lethu, wathi noma ngiwuNkulunkulu osezulwini kodwa nina emhlabeni ningabantu bami. Uqala into efuna siyidwebele, uma abantu bami, umthandazo mawenziwe yithina esinokuqonda ukuthi singabaka uNkulunkulu noNkulunkulu ungowethu. Ngawe amagama kusho ukuthi kukhona abantu abangabantu bakaNkulunkulu ngempilo abayiphilayo emhlabeni, okwenza nokuthi bangawuboni umthandazo kuyinto ebalekile, kodwa kuwe nakimi njengabantu bakaNkulunkulu siyasibona isidingo sokukhuleka. Uma abantu bami, ufuna ukuthi namhlanje ke wena nami kuvumelele namhlanje ukuthi uma sikholwa iNkosi uJesu sesithole igama elisha lokuthi singabaka uNkulunkulu, singabantwana bakhe. Umechaza uJohane ukuthi asikwazi ukuba yikho ngomuso, sazi lento eyodwa nje ukuthi umeqhamuka ngokwesibili siyoba njengaye. Ngifuna ukubeka amagama lawo oqala abalekile. Okwesibili ke osemqoka yilokho ke uthi uNkulunkulu ababizwa ngegama lami. Ngamanye amagama ubaba kaNkulunkulu kukodwa kuhle impela, kodwa aqedanga wonke inkulumo, aqedanga wonke umsebenzi. Kubalekile ukuthi sizobizwa ngegama likaNkulunkulu. Asiqapheleke ukuthi uma kubizwa umuntu ngegama kunama elements obudlelwano phakathi kweNkulunkulu nabantu bakhe abanikezwa igama lokuthi abakaNkulunkulu. Labantu laba ke kuchaza ukuthi njengoba nawe wazike ukuthi uma sizokhuluma ngobudlelwano emndenini, umama uma ekhuluma nobaba wengane uyathi we baba kasibani bani, ngoba khona ubudlelwano obukhona phakathi kwabo bengabazali bengane nengane ebahlanganisile. Naye ubaba futhi uyakwazi ukukhuluma abhekise kumama wekhaya athi we mama kasibani bani, ngenxa ukuthi bahlangane bayezwana, banobudlelwano nengane yabo ibahlanganisile, noma ke baba wengane mama wengane. Lokho kukhomba ukuthi kukhona ubuhlobo obusuke bukhona phakathi kwalabo bantu abasuke bekhuluma inkulumo yabo. Ngakho ke nalapha ke uma uNkulunkulu ezokhuluma ukuthi abantu bakhe, 1, number 2 abizwa ngegama lakhe, kusho ke izimo zobudlelwano noma zobuhlobo obukhona phakathi kaNkulunkulu nalabo bantu bakhe sengikhulume ngabo. Asiqapheleke futhi okunye ukuthi umntwana noma ingane uma iza kubaba noma kumama, ngisho kumkhulu nakugogo imbala, uma izocela ingane iza ngokholo olumangalisayo, inomqondo ukuthi ekuceleni kwayo izokumukeliswa lokho ekucelayo. Ngakho ke ngempela njengabazali uma becela izicelo ezifanelekile abantwana bethu, siyakwazi ukuthi sibezwe ukuthi bayacela bese senza imizamo sizifunele izingane zethu idingo zazo, sizihlangabeze siziphe zona. uNkulunkulu kanganani kuNkulunkulu osezulwini, uNkulunkulu ongumzali onamandla onke, ngumlini amandla onke, ongenakho ukuthi ngane yami babe ngiyafisa mntanami kodwa amandla anginawo. uNkulunkulu uma efisa ukukwenzela ukucela uzokwenzela. Njengoba isicela uNkulunkulu onothando kangaka alaphe izwe lethu,
aphulukise iSouth Africa nomhlaba wonke jikelele ukwazi ukuphunyuka kulesi sifo gciwane esibonakala sisabalala sigcwala umhlaba wonke bayafa abantu usuku nosuku uyezwa ukuthi ziyakhuphuka izibalo zabantu ababulawayo yilesi sifo iCovid-19. Leyo nto ibhlungu kakhulu kuNkulunkulu uqobo lwakhe nakithina ibhlungu lento kuNkulunkulu. Umthandazo wami omkhulu bazalwane uthi umthandazo wami omkhulu uma ngiqhubekela phambili nendaba yami bazalwane uthi kumele siqonde ukuqala ukuthi thina ngabakaNkulunkulu okwesibili sibizwa ngegama lakhe ungubaba wethu. Ngiyaphinda akanamahloni ukubizwa ngathi nathi masingabi namahloni ukuyibiza ngaye. Asizeni kuye nomhlaba ogulayo siwuthwale ngohlaka lomthandazo siwulethe kuyena uNkulunkulu. uNkulunkulu uzophulukisa izwi lethu. Okwesithathu ke ilokho ke uthi ke lapha uNkulunkulu ma ekhuluma nathi uthandekayo la abesezothi uNkulunkulu oyiphuzu lesithathu athi bekhuleke. Ngithela ukuqala iphuzu uba abantu bami ngathi lesibili abizwa ngegama lami okwesithathu bakhuleke. AbakaNkulunkulu abakhuleke khuleka nami ngizothandaza basithandazeni ngoba uNkulunkulu silandile ebumnyameni besikubona wazosibuyisela ngakuyena samkhetha samqonda ukuthi khona uNkulunkulu osezulwini oyembula leimfihlakalo. Lemfihlakalo yeCoronavirus asiqondi thina njengabantu kodwa yaziwa uNkulunkulu lakho ukuthi iyini. And uNkulunkulu oqonda imfihlakalo ayikho into ezomehlula ukuxazulula lenkinga lesibhekene nayo njenganamhlanje. So ke iphuzu lesithathu masikhuleke. Ngifuna ukusho ukuthi ke uma ngabe sikhuleka umthandazo ukuvula inhliziyo kuNkulunkulu njengakumngane. Asiphinde futhi sithi ukukhuleka ukuthulela isifuba kuNkulunkulu njengamanzi wachitha esitsheni osuke ekusona. Bangibheka nje lana kukhona lamanzi lawa bazandekayo alapha esitsheni lamanzi njengoba ngingaveza nje uma ngifuna ukwachitha ngiyavula lapha esitsheni bese ngizobhekisa phansi noma kanjani lamanzi azophuma onke abese eyaphela. Uma sizokhuleka ke nathi masenze into efanayo. Masimtshele konke uNkulunkulu. Sigeqe inhliziyo zethu simtshele lonke usizo lethu nokusicasulayo nokusijabulisayo simtshele uNkulunkulu. Nesikwesabayo nokusididayo sibeke phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyokuzwa umthandazo wethu abese elapha ke izwe lethu. Now ngifuna ukusho lapha ukuthi uma siqhubeka nomthandazo siqaphela futhi niphuzo libalekile ukuthi umthandazo akukho sikhathi nandawo lapho umkhuleko ungafanelekile khona. Noma yinini noma yikuphi singathandaza uNkulunkulu. Indlebe zakhe ziyalalela sonke isikhathi umkhuleko ovela kubantwana bakhe emhlabeni. Uyamamela uJehova lalele abese phendula umthandazo wethu emangalisayo noma eyisimangaliso. Ipoint yesine ilena ke la khona uNkulunkulu bafune ubuso bami. Ngifuna ukusho ukuthi qale emuva futhi uma abantwana bakaNkulunkulu abizwa ngegama lakhe bekhuleka. 3 points. And the fourth point is befuna ubuso bakaNkulunkulu. Uyazi nanxa kuyinto efanayo lento nokuthandaza vele. Kodwa uma ufuna ubuso bakaNkulunkulu emikhulekweni wakho usuke uthi uNkulunkulu ubhekisa ubuso bakho ngakumina ungiphi ukuthula. uNkulunkulu ubhekisa ubuso bakho kimi bukhanye phezu kwami. Mangibona umusa wakho Nkosi ukhanya uvele endlini yakho ungikhanyisele ungibonise ukuthi ngenze njani ngesimo engibhekene naso ngaleso sikhathi leso. Njengamanje singabefundisa sinazi impendulo. Singabaholi bezenkolo sinazi impendulo. Namalungu ethu awanazi impendulo. uNkulunkulu kuphela onempendulo yokuthi isho ukuthini lenkinga umhlaba ngizothini obhekela njenga namhlanje. Futhi isho ukuthini lenkinga izosiphele nini ke futhi ke ngoba sasinikeza insuku ezo21 bazalwane zokuthi ngazo kuvalwe izwe ukuze kulanyulwe kwencishiswe ithuba lokwanda kwesifo emhlabeni. Kodwa kwaphinde kwafaka insuku ezinye ngaphezulu. Asazi ukuthi lezi ezengeziwe mayiphela kuyothiwani futhi noma obeqhutshekwe noma sezonqanyulwa kuthiwa sibuyele emsebenzini kanjani uma kusenje. Loyo imibuzo esingazi impelo zazo. Then iphuzu lesihlanu ke elibalekile leli baphenduke endleleni zabo ezimbi. Ushilo ngamagama abakaNkulunkulu abezwa ngegama lakhe bekhuleka befuna ubuso bakhe beguquka kulokho okubi abakwenzayo beqala ukuhamba noNkulunkulu ngokuthobeka beya phambili. uNkulunkulu uyothi naye besenza izinto eziwu3. Okokuqala zokwazi uNkulunkulu uzozwa esezulwini. Okwesibili
axolele isono sethu then okwesithathu alapha izwe lethu. Ngiyathanda ke ukugcizelela amagama lawa athi uNkulunkulu ezwe esezulwini. Hlobo zami, akusikhona ukuchitha isikhathi ukukhuleka, kodwa umthandazo mawuqhutsheke mawenziwe ngoba uNkulunkulu uyezwe esezulwini. Okumnandi engifuna sikukhumbule ukuthi umthandazo awumbamba uNkulunkulu ngebhantshi uma ehlisele phansi emhlabeni, kodwa ukubamba umuntu oyisoni aphakamele kuNkulunkulu ebungcweleni bakhe nasekhoneni bakhe uNkulunkulu. Ngakho ngifuna ukusho njengamanje ukuthi uNkulunkulu uyezwa esezulwini. Ukukhala oqhamuka enkalo zonke bekuthandaza abakaNkulunkulu, uyezwa uNkulunkulu esezulwini. Okufanele sikuqapheleke nje ukuthi le mbandela eyisihlanu engiyibalile masuka sibe nayo kuqala, masibe ngabakhe uNkulunkulu. Lokuqala okubalekile. And then bese kuzothi okwesibili asibize ngegama lakhe uNkulunkulu. Okwesithathu masithandaze. Okwesine masifune ubuso bukaNkulunkulu. Nokugcina okwesihlanu asiphenduke ebubini bethu. Sisenze njalo noma kanjani uJehova uzozwa esezulwini. And uma ezwa ukuthi esezulwini, umbhalo uyashiya namhlanje ukuthi isono sethu yosixolele, and then egcineni abese lapha nemhlaba esiphila kuwona. Ake sibheke le ndawana yokuxolela kwezono zethu ukuthi uJohn chapter 1 verse 29 uyasitshela lapha umbhalo John wevangeli ukuthi uJesu Kristu elapha emhlabeni wabonakala ehla ngenye imini eqhamuka endaweni engasenhla ebheke ezansi emfuleni iJordani, la khona izixuku zabantu, abanye bephakathi emanzini, abanye besemngceleni amazothi ke lapha ogwini lomfula. Ephakathi uJohane umbhaphatisi wathi uma ebona uJesu eza wema khimilili, wayeka into ayeyenza, wayese addressa isixuku esasikhona, wathi bhekani ibudu kaNkulunkulu ethwala izono zezwe, ekhomba abantu hayi kuyena kodwa kuJesu Kristu uMesiya. Wayese khuluma lawo magama lawo ngoba vele uJesu uyena uMesiya, uyena uJesu, uyena uEmmanuel uNkulunkulu phakathi kwabantu, uyena okwazi ukuxola isono sezwe. Isono sezwe yilokhu akuhlubuka okwenzeka eEden, lokhu akusuka kuNkulunkulu okwenzeka eEden, makubuye manje futhi ukuze umuntu noNkulunkulu babuyisane, akunqamuke ukuhlubuka okwenzeka eEden nezono ezizalwa uhlubuko lwaseEden la kuwe khona Adam noEva. Maziphele nazo, asiphendulele ubuso bethu kuJesu, simbuke ebuhleni bakhe, simuke enkazimuleni yakhe, ukuze konke okunye komhlaba kugqwale emehlweni ethu. Ngalamagama amafushane ngifuna ukusho ukuthi incwadi ngokuloba kaEzra iChronicles ezesibili isahluko 7 verse 14 zikhuluma inkulumo ephathekayo nangalesi sikhathi sokuvaleka kuvalela emakhaya. Mhlawumbe angikuphawule futhi ukuthi kahle kahle ukuba sekhaya kumnandi bazalwane, ikakhulukazi kubantu abahlala kude nekhaya. Ukubuya uze ekhaya kumele kube nenjabulo. Nomuntu osebenzayo usebenza enomqondo wokuthi uma ngiphuma la ngiyapi ngekhaya. Nomuntu ofundayo esikoleni ufunda enomqondo wokuthi uma ngiphuma la ngekhaya. Kodwa inkinga ile ukuthi hlala manje ekhaya ungasahlali ngokuthanda. Ilapho inkinga ifika ibe khona. Noma yini oyenza kungasasuki kuwena ayikunike ukuthula leyo nto leyo. Ngakho ke siyalikhumbula ilanga lapha ngaphandle, siyakhumbula ukuhamba nje emphakathini wethu, emgwaqeni yethu. Abanye bajoga bagijime, asakwazi ukwenza lonke leyo nkonzo. Abanye bathanda ukushopha lapha ezitolo, bathenga ama cosmetic, akwenzeki namhlanje. Bathenga impahla zokuqoka, akwenzeki namhlanje. Abanye bafuna ukuyodla ema-restaurant, badle ngo-fork and knife, bangabuzisanga abanye babusise. Yonke lento ayisenzeki namhlanje ngani ngoba umhlaba uvaliwe, nokwenziwayo kwenziwa kube into elimited. Nabanye sebeze baphula umthetho manje baze bayaboshwa ngenxa yokuthi babalana sebephuma bethi hayi ngeke phela siyafa vele, azange siphume siyofuna vele into esizoyithola ngoba noma sendlini akusekho imali. Kunento eziningi. Ngifuna ukuthi namhlanje la ke sigoqe inkulumo yethu ngokuthi uma sikhuleka asokhumbula ukuthi singaba kaNkulunkulu, siyingane zakhe, ubaba wethu, and sibizwe ngaye. Inkosi kubusise ukukhuleka kungaphezi. Masikhuleke baba sezulwini, izomthandazo wethu ngoJesu. Sibone answer ivela kuwena masishane kuzwe phatha yakhuleka. Amen.